Sanibingelela nonke emakhaya kwisiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo kulo star ku Blaqlife TV. Namhlanje sihleli nomfowethu la othi unodabula umshisayo. Usebone kahle ukuthi akeze la ka Blaqlife azosichazela ngalo. Sawubona bhuti. Yebo. Njani? Siyaphila. Siyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi. Ngiyabingelela kubabukeli bonke abakhaya. Mina ngivela ezweni laseMpangeni. Empangeni. KweSakamthetho isigodi. Oh, okay. Hayi mawukhuluma ngegodi ke shuthi inzima le ndaba. But uyazi ukuthi lesi sihlalo lesi seyimfihlo. Shuthi khona lolu daba lokushisayo. Luthini udaba? Khona inhliziyo yami iyabhaduza. Njengebhadu libhaduza lifuna umthombo. Okay. Ngiyagula kodwa ngiyaphila. Okay. Ngingasho nje ngiphelele ukuthi bengingemngaka. Abangaziyo bayangazi ukuthi bengingakanani. Shuthi le mfihlo isikudle yakudla. Ukugula kwenhliziyo. Bengingazi ukuthi kubhlungu kangaka. Kakade bengihleze ngiso. So manje singakafiki nje kwimfihlo bengekho mhlawumbe wasekhaya ubungamtshela lolu daba ungazulimali nje uphathwe inhliziyo. Ubekhona. Bebekhona bebebaningi. Kodwa ngenxa yokubukelela ukuthi mana nxashana ngelokuqala angazi sona siphi isigaba bangasithatha emveni kokuba sebezwile ukuthi mina ngithini. Okay, so namhlanje lo confessa kuyena lolu daba ucabanga ukuthi kena ngiyazi athathe isinqumo. Sengizinikele ngakho konke akangakusho nakangakwenza. Kodwa nginethemba lokuthi ngoba ngikhuluma nomuntu oseduzane nenhliziyo yami. Ngibone kuyinto elihle ukuthi ngikhulume naye. Kube uyena oludlulisela emndenini ohlanganisa umndeni ukuze owami umoya ukhululeke. Okay. Luthini udaba? uMandulo. Unyakeni ofile. Bekunomfowethu obeganile. Ophambo kwami mina ngisemva kwakhe. So umfowethu omdala. Yebo umfowethu omdala. Ubehamba ke ngama truck ushayela ama truck isikhathi esiningi emgwaqweni leso sikhathi maye khona ekhaya ingoba usuke off. Ubeganiwe ke eganwe intombi yakwaSokhela. Okay. Ezweni laseNkandla. Umakoti bebenengane eyodwa. Bese kunesikhathi impela igaba eziningi ekhuluma umakoti esho ukuthi mfowethu ngikhuluma nawe ngoba ngiyakubona ukuthi umuntu olungile enengicabanga ukuthi uyena engingathululela kuyena ubhlungu enginabo ngokungathokozi kwami. Oh, so ni close nomakoti? Si close nomakoti ngoba ngumuntu isikhathi esiningi ohlala esekhaya noma ehamba eyofuna isinka kodwa abuye efuna isinka bese ebuya nganeno. Okay, so ukuba close kwenu ukuba close umkhwenyana omncane noma ubaba omncane. Omncane ayikho enye engenayo phakathi. Hayi ayikho enye engenayo phakathi. Okay. Ngifuna iclarity nje lapho. Ngiyabonga kakhulu. Cha, ngakhuluma ke naye ngase ngibeka indlebe waseyilanda indaba yakhe ngathi awu yini kwenziwa yini lokho wayesethi cha kakade uyamazi umfowenu ukuthi uthinta kwezikaFaro ngathi mina yebo wayesethi nginenkinga uma ebuyile off ubuya ethintile kakhulu. Uma ethintile kakhulu ebese shona embhedeni elale akhohle mina. Wayesethi ke ngiyacela mfowethu ungikhulumele naye. Angazi ningabonisana kanjani ngiyazi ukuthi inkinga zomndeni manje iphumele ngaphandle kufuna iqale khona lapha emndenini. Okay. Ngase ngithi ke mina hayi akunankinga ngoba siyakhuluma naye umfowethu uphamu wami kahle kahle ngoba ephamu wami hayi ngoba yena sithathana ukuthi siyalingana yize mdala kodwa shiyani kakhulu mdala nje impela. Okay. Wabese
sengisho ukuthi hayi ngizokhuluma naye uma ngabe ebuya. Hayi sahamba ke isikhathi wayesengishayela ucinga esho ukuthi uzobuya nini, wasengithi ngiyacela ukuthi ungakafika ekhaya sike sihlangane endaweni zokuhlangana xoxe naye lolu daba sahlangana ke ngase ngimtshela ukuthi mne wethu ngangaqondisa ukuthi iphuma kuphi, kodwa ngakhuluma nje ngagudla imango. Wayesezwa wayesethi hayi into enjalo manje ngase ingehlele mina ngimbekela ngithi mfowethu uma mina ngiganiwe ebese ngingamnaki umakoti wami ungenze njani. Wayesethi yena cha mfowethu leyo nto leyo yinto edinga umndeni engeke ngize sithi sikhulume sibe babili ngoba okusho ukuthi inkinga isuka isekhaya isuka ingekho kulowo muntu. Kodwa ke iyahlekisa le ukuthi ke umbuza ngesifo kanti naye simphethe. Ngangenzela ukuthi ngingachazi kakhulu angaduki kakhulu mhlawumbe uma eyifuna ngoba mdala uzofuna shesha ayithole. Okay, I know yezwakala. So manje ke ngoba iBlaqlife kuyilo sizokhuluma ngeimfihlo. Imfihlo yakho mhlawumbe uzosho kumakoti uthi ngahamba ngaxoxa udaba o uzosho kubhuti wakho ukuthi ke na since ke nongamnakile umakoti ngabona ukuthi hayi angibe umngani naye kakhulu. Cha, akukho kanjalo. Kwahamba kwaze kwafinyelela kwesinye isigaba ngangokuthi ngabe sengithi ingakafike emndenini ngabe sengimtshela umakoti umayethi mfowethu angithokozi njoba sengathokozi nje inyanga sezizinto sezisithupha noma enzile lokho akakwenzile mina ngifiki kuvutho ndaba. Ngabe sengibona ukuthi kunokuba lo mlilo othiwe yimi kodwa ngaphambi bangotha ngoba namase ngibona ukuthi phela ngizogcina ngiwothile lo mlilo ngoba phela nesizwe. So manje usufuna ukuzothela? Hayi ngoba ngangifuna kodwa ngangibuka ukuthi malokhu ikhona indlela engasiza asenze ngayo ukunokuba mina ngingene esibayeni samfowethu esadla nhlamvana. Okay, no, okay. Yebo ngingangena esibayeni samfowethu mangabe esengasekho yena ngoba kodwa yena usaphila. Kodwa manje ngoba manje uba ngikhuluma kamseko. Oh manje akasekho. Kamseko nje uba ngikhuluma. Oh usungenile esibayeni ngoba engasekho ke manje. Cha ngangeni esibayeni. Umisela ngongena? Ngiyacela ukuthi ke ngithinte le ndatshana. Okay ngaqhubeka. Le ndatshana. Ngabe ke sengikhuluma naye wabe kuba uyezwa uyithatha ngalendlela akayithatha ngayo. Ngabe ke sengikhuluma nabanye abantu ngingakhulumi ngendaba ukuthi ngibhekise ekhaya kodwa ngifuna nje ezimpungeni ukuthi into enjeni ingenziwa kanjani. Zathi ke impunga mfana kunokuba umuzi walowo muntu lo ofayo ufe zikhona izindlela ezingenze ukuze naye maye ehambe emhlabeni igama lakhe libe khona. Okay. Sase sifuna ke safuna safika esigabeni sentando. Yebo ukuthi ebheka mina. Ibake wait. So umfowenu lo umne wethu uhlangene nonkosikazi wakhe. Ngihlangene nonkosikazi wakhe. Niyofuna intando. Yebo. For umfowenu. Yebo. Hayi yikho ngaye kodwa ingomuzi kababa ukuthi ungafi. But you understand inzima kangakanani lento oyishoyo? Inzima uma uyibuka kodwa uma uzoyibuka ngeso lokuvusa umuzi ayikho nzima. Ngoba wayengefe ngoba ezoba isiyoyo nesicathalala sakhe. Intando nje ayichazi ukuthi ke na usuyamcontroller. Lo engahlangana naye ikanjalo kodwa wabe seyichaza lo mgogo lo wayichaza ngegaba uthi nezigaba zawo uthi uma ukhuluma ngentando intando isisekelo sayo. Kodwa yona uma ufuna ufika ufuna ukuthi ufuna ebhekelene nani. Angizwa kahle kuthini udaba. Seniyitholile ke intando. Cha sayithola nebala ke sayithola. Leye sasitholile yayibhekelelene nokuphemba. Yini ukuphemba? Ukuphemba inhliziyo kamne wethu uthando lwakhe lushe kakhulu inhliziyo lakhe noma ekuphi enqanele ukumbona lapha kangakhona. Kuyakuthiwa abantu besifazana abathanda ukudlisana. Hayi kodwa manje namadoda umuzo kubuka ngeselinjalo khona ungasho njalo. Okay. Kodwa umuzo kubuka ngeso lokuvusa umuzi akukho kanjalo.
Hayi ngizwa kahle seniyitholile intando. Sayithola. Cha. Wasiyalela ukuthi hayi noyifaka obisini. Kuyothi lapho khona noma esobheni umenzele ukudla okunesopo okungabi ukudla kwesishebo. Kodwa nje kube ukuthi uzopheka inkukhu noma inyama yenkomo bese uyayibilisa bese ikhipha umsoco wayo ebese uthatha isobho lelo ulithele enkomshini bese uqoba upelepele bese uthi phohlo kancane usawoti ebese nje ulenze nje liswakale lisho impela ukuthi hayi cha likhange uza lapha impela ebese uthi ke phohlo lento lena. And I'm sure isobho ezovuma ngoba phela ngikuzwile ukuthi ubhuti wakho ayethandela inkambi. Ya elizovuma ngoba uzothi nca ibuya laphana ebese ehashuka nanti umakoti imbiza uyiphekile ebese etithasi ebese ufuka umusi. Okay. So ithini ki confession ngoba phela kulokho sisakhulumile ngathi siyalungisa la. Impela kunjalo. Ngiyathokoza ma. Ngihwaphuza ngalendlela. Ngabe ke sengithatha ke leso sigaba sinomakoti sibambisene naye amukho omunye emndenini owaziyo yithi sobabili. Waliphuza labekwa ke esebuyile esazwe sembonile ngene esangweni ngoba uyamazi ukuthi ngendlela wayesengichazela ngayo ukuthi wenza kanjani. Wathi nca imbona engena wayeselithatha eselenza wayesebeka ukudla wayeselibeka ngapha eceleni wayesemboza eyitsheni zenamele wayesemboza. Wathi esalindela ukuthi uzongena bese ehlala lapha emhole endaweni lapha azohlalela khona kwase kungena uMalume. Ngokubona ukuthi nangu umne wethu usendaweni kanje wayeselithathwa kuye leli sobho. Okay. Laseliphuzwa kuye leli sobho. Ebe ngifisa ukungena kukho kakhulu angazi noma alimphathanga yena kahle noma lamenza kanjani ngoba wathi uma eliphuza wayesephangalala. Washona khona lapho? Wabe sephangalala nje wakhala ngokuluza kwamathambo. So kuleyo moment ke uqhubekelani ke wawukhona khathi eliphuza noma le ndaba uyizwa ngomakoti? Sengibizwa ngisegumbini sengibizwa umakoti usethi awusondele ngapha khona into engayiboni kahle. Naye akabonanga iphuza. Akabonanga iphuza kodwa ngokubona inkomishi ukuthi yayihlezi imaki singasahlezi ihlezi lapha. Lo ungene walala lapha. Lo uthi mayiphuma ezophumela lapha endaweni yokuhlangana edanini usefica leli sobho limboziwe wayesethatha ithi. Na useyaphuza. So manje ngoba nihleli nomakoti kwenzakalani kuleso sikhathi sekushona umuntu ke manje ufila umuntu ngalentando. Ngabe ke sengibuza ukuthi kwenzakaleni wathi naye akanalo ulwazi. Nansi inkomishi ihlezi kanje okusho ukuthi uphuzile ngoba yena ubesesethile njengokusho kwentombi endala ethe akalungise kanjani. Ngabona ukuthi shushu ukuthi ngabe umuthi awumphathini kahle awumphathanga kahle noma awumfuna uzwane negazi lakhe. So abomndeni bathini sebethola umfowabo omunye wabo eseshonile? Bamthatha ke bamphuthumisa esibhedlela. Ngaphamba bemphuthumise emoshwali bamfunisa kudokotela kwalukuba udokotela ke wathi hayi cha ngoba kwangesi udokotela okhokhola wathi udokotela angisebenzi ngeyidumbu lisebenza ngabantu abaphilayo lokho kuzokwenziwa emoshwali uzohlolelwa khona. So manje emndenini ke bathini emva kokuthi ke na usebetholile ushonile ayikho mhlawumbe into abayisola ukuthi kwenzakaleni phela imibuzo bamningi ukuthi umuntu ade right emva kwalokho sekuyamenyezwa kuthiwa nangusequlekile owuseshonile. Kakade insolo umuzi omkhulu siyawazi ukuthi ubusuku njani ngoba nami ngiphuma emzini omkhulu. Kwabe sekubukeka ukuthi sekunukwa laba nalabo ukuthi awu usibanibani uyena vele emndenini ongasiphethe kahle nguye owenza lezi senza akekho umuntu ongaba umqemane manje ingqabavu kuyaba usedlulile emhlabeni engagulanga ngenza. So manje kuletheni kweni intando kwalethana engxabano emndenini ayibanga khona esendeni
lika baba esendeni lika baba ibanga khona kodwa kwanuka omakhelwane ngokubukelela ukuthi izingane ziba lovanzi base behlinza ukuthi ungenze ukuthi izingane ihambe zawudlala base bethuma ukuthi abenze kanjena kwaba ukucabanga kwemndeni kodwa kwase kuba nezinsolo zokuthi ayi indlu kaSibanibani ayibhekwe. Yo, so manje ke ngoba siconfessa kuba bengifisa ukukhuluma no-aunt wakho ngoba u-auntie seduze nenhliziyo yami. Useduze inhliziyo yakho. Mawuthi useduze inhliziyo yakho usho ukuthi nawe useduze inhliziyo yakhe. Ngiseduze. Uyacabanga ukuthi i-relationship yenu izoshintsha? Ngoba ngisho ukuthi lindele noma yini. I know, ayikho inkinga asimthinta u-auntie. Simazise ngalolu daba lolu sithemba ukuthi izoba khona isixazululo sayo. Sabona sisi unjani? Yebo. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstala wa Blaqlife TV. Singawazi ukukhuluma? Blaqlife TV. Yebo, kwa Blaqlife. Ngikuhlelo oluthi sikhipha izimfihlo. Ngihleli nomshana wakho la e-studio uthi besacela ukukhuluma nawe. Wenze njani Jehova? Ngisacela ubamba ucingo umuzi uthi uthini? Okay. Ngibambele nje kanjalo. Auntie. Yebo kwenze njani? Ninjani auntie? Ngiyaphila nami. Yebo. Cha auntie. Ngicela wehlisa umoya auntie akunake. Kwenzakaleni uright lapho khona? Yebo. Kodwa ngathi umoya wakho phansi kwenze njani? Tshela kwenze njani? Unamazwi auntie. Uyakuvama ukwakhuluma kimi. Noma usuku ungawalethile kimi kodwa usuku kwakhuluma kimi. Athi inhliziyo necala ikuthola ukuphumula. Wenzeni? Auntie kumayelana nokukhamba kwaMalume. Kwenzakaleni? Auntie. Yebo. Kumayelana nokuhamba kwaMalume. Kwenzakaleni ukuhamba kwaMalume? Umalume sesamfihla akhola amanxeba sekwenzakaleni manje? Waphela azwani nomakhelwane kwenzakaleni? Cha bo auntie kimi awapholila. Yebo. Auntie. Yebo ngilalele ndodana. Ukuhamba kwaMalume. Ukuhamba kwaMalume kwenzakaleni? Kwakukhona auntie ngakuchazela. Ngilalele kwenzakaleni ukuhamba kwaMalume azovusela amanxeba asaphola. Ngitshela kwenzakaleni. uMalume wahamba auntie nami nganginasi isandla. Awunesandla? Hayi mhlawumbe ufuna ukuthini kumina? Ka ukuhamba kwaMalume nami nganginaso auntie isandla kodwa ngangaqondile. Ulivalile nocingo. Siphinde semthinta. Yebo. Hayi sisi, sorry silahlekene lapho ngisacela aqhubeke umshana wakho la. Hayi usembele ngakubona iDP angazi bengabe unesandla umshana ngazi uchaza ukuthini kumina Nkosi yami uchaza ukuthini umshana ufuna ukuthini uthi uzowenzani lapho sisi?
Cela umtshele bhuti kwenzakaleni. Uzokwenzani umshana nakho? Uthi unesandla ukuhamba ngamalume kanjani? Kwenzakalani Nkosi Jesu? Kwenzakalani Shembe? Anti Akhambi kwenzakalani? anti umalume njengoba wayengabuye ekhaya umnewethu njengoba wayengabuye ekhaya esebenza ema-trucking ngaye ngahlala phansi ngabizo umakoti wakhe umakoti kabhuti wathi cha abakunjalo anti ngicela ungiboleke indlebe ngithi ukunabisela wabe sesho ukuthi akasamthokozisi ngabe sengihlangana namanye amadoda obaba sebebadala ngibuza ngalolu daba ukuthi singenza kanjani uma kulolu daba uze umuzi kababa ungafi babe sebethi ke akanikwe imvuselela thando okuyintando ukuze kuthi lapho enxashane khona akhumbule umakoti ekhaya akhumbule ukuba sekhaya sabeke sesizama indlela ukuthi singenza kanjani babe sebesho ukuthi hayi akuyokwenziwa isobho ubhuti mayesebuyile ngoba uyathinta kwenziwe isobho ayofakelwa kulo ebese yothi mayiphuza ke uyobe sevuseleleka uthando kuye lokuthi akhumbule ukuthi yebo noma kuphi akhumbule ukuthi uganiwe njobo esedla kakhulu amankwebefu uhlangene nomakoti yebo kodwa ke alibange lisaphuzwa ubhuti alibange lisaphuzwa ubhuti lelo sobho labe seliphuzwa umalume angazi umalume noma awusinakala uchaza ukuthini kumina mfana angazi mina ngibulala umfezi mina kwemanje angizazi makhelwane kodwa umakhelwane akuthabingelelani nomakhelwane manje usicela usawoti komakhelwane ngoba ngisola bona bengicela endaba engaka isikhathi eside kangaka bengicela anti ukuthi ungithulele yona emndenini ukuze nami ngizokhululeka awungeke yabo inzima le ndaba inzima ngathi kumele ngiqale kuphi yithini ingane kababa isefu isemathuleni nesandla nawe lapho hayi inzima angazi kumele ngiqale ngiyithini le ndaba lena angazi wawuhlangane nomakoti nje wawenzakalani usokweze kube ingane kamfisi ubhuti wami ngempela ongizala ubhuti wami sihlangana naye ngiyacela anti uthi mase ngibuye ekhaya ungihlanganisele umndeni ongcono ithule ukuze nami yami inhliziyo izokhululeka izothini kumakhelwane kade banuka sisakhulumisana nomakhelwane uyazi la usomakhelwane sisakhulumisana nabo ukuthi babulala umfethu kanti la unesandla lapho noma ungaqondile ayi angazi hlakafuthi kumele ngenze njani kodwa kuzomele ukuthi ngihambe ngifune umndeni le ndaba ihlale phansi ifunye lo mndeni ngoba ingaphekwa amandlana ayikho into engizoyenza kuzomele ngiqoqe umndeni ukhulume le ndaba uchaze kahle udaba la ubuye uze ekhaya ukhulume le ndaba phambi komndeni kuzomele ngiqoqe umndeni yebo hey baze wanzima Sabana sisi. Yebo sisi. Manje kuzokwenzakalani ngomshana wakho? Yabo sisi ngoshukela ngathi kumele ngenze njani ngoba bengithola umndeni bengithola umakhelwane ngisakhulumisani nabo makhelwane. Ukushona kamfowethu kanti indaba ikhona la egcekeni. Ikhona. Siside kangaka. So manje sekuzolunga ukuthi ke nani besana enihlangane nibomndeni nisizwe istory samshana. Mina ukhona umdala ekhaya egcekeni kuzomela ukuthi ngihambe ngiqoqe wonke umndeni ukuthi abahlale phansi sikhulume ngoba ingaphekwa amandla ngeke ngikwazi ukuthi ngikhulume naye sobabili kuzomela ukuthi ngifune wonke umndeni okuhlukana kawo kukhulunywe lolu daba lolu la umakoti ekhona ngoba mina kuyimanje angikhulumisani nomakhelwane ngenxa ukuthi ngangisola bona ukushona kamfowethu. I know siyezwa kahle. I know siyathemba ukuthi ke nizolungisela nje njengosunomndeni nikwazi ukuhlala phansi nixoxe nixazulule niqhubekele phambili. Siyaxolisa kakhulu ukuthi you going through this. Hayi ngiyabonga sisi
ukuthi umfana abe nesibindi ukuthi akwazi ukuthi ayicontrol lento. Ngiyabonga kakhulu. Okay, nokubonga thina kakhulu ukuthi ubamba ucingo lethu. Siyabonga. Hayi. Uzizwa kanjani ke manje? Hayi. Ngizizwa ngiphilile. Uzizwa uphilile? Kodwa noma ngingaphilile kahle kodwa ngiphilile khona. At least manje usuzothi ugain weight futhi yabo. Ngingeze ngasho nje ngoba akulula khona. Akulula. Angazi umndeni uzothini ngoba umalume uyena obeka isaka lempuphu ekhaya. Njengoba nje esephangalele sekunzima manje. Njoba nayo ante ekhuluma uyena osezama ukubamba lapha nalapha ukuze zithole okuya ngasethunjini ngoba nathi amatoho eswabambayo. Ayafipha. Hey, nezela ke emakhaya ukuthi ke na umphefumulo necala unakho ukuthula nobhuti la uthi usezwa lose weight ngenxa ukuthi kunendaba elokhu imidla umudla kodwa namhlanje sibonga ukuthi uthatha isibindi sokuthi aze nana sikwazi ukufonela umndeni sibatshela ukuthi yini udaba usezokwazi ukuthi akhululeke nomphefumulo wakhe ukhululeke futhi. Siyabonga kakhulu usinga uBlaqlife TV no Longstar sithi don't forget to like, share and subscribe. Sikhipha izimfihlo nawe uma unemfihlo ungakhohlwa ukusithinta. Siyabonga.